uvula isifuba yonke into ya ukhulekile nje ungixoxela kwasa hayi yebo angithi usefuna iqiniso kufanele ngenze njani ke manje hlala phansi ubuya la hlala la nami ngangayimisele yeah angayimisele nje mfowethu ngangamisele nje ukuthi ngifuna nje ukuthi uSpiza abe umuntu wami yabona angakulindele imami sengifuna ukwazi ukuthi iziphi lezo zikamereni exoxwayo yeshi yebo ngizobe umbone lana ubhuti omdala yabona ukuthukuthele ke ukushuthi bona thatha na delete abantu ingaba kufihlayo akho nje WhatsApp qhamusa uthi okay ubingelele nini lapho qhamusa uthi okay yabo ngapha uningi ukufihlwa igcineni text ithini come outside phezulu connect okay ukufihlwa kushuthi ungakaze imendehlayo imali wakulo 6 months ayobuma kancane awunamuntu ngale nje njenge out ngiyawazi by out vele ngiyabona ngihamba nonkosi ekhaya bese leni uma kuthi ngabe kasethi njenge out vele ukuthukuza ukuthi ubamba la wakho inani scale salo ayilutho asike scale ngoba ngayijathu umuntu enginayo uzithole mobile after 6 months awusitwala hey mathu intombazane wena ngabe akho ngoba lafana makushiya ingane la ekhaya yena umfowethu agcina yona mama maki njengoba lekanisa ikhona ke beni plan ukuthi ngizokwenza kanjani ngizomplane nje ukuthi ngizomtshela ubaba noma beningene imtshela hayi mina bengiyimisela ukuthi umfowethu uzolibamba ibhanti umfowethu kodwa ngoba ingane yakwamaziko nokuthiwa simsamo yezela isuku la kwamaziko bengingamisele nje ukuthi kuze kufike lapho ukuthi ngimtshele ukuthi Mzansi South Africa yonke ngiyabingelela kubingelelayo kumabutho wakasebo phinde bewuhlatshayo usazumhayisa ungelengele ucebisa insizwa ke nibonge embili ya abanye bathi udila izimbiwe kodwa mina ngisintambo endeka la yini AK47 iqobo dulo magazine safa endlala suka ngisengafazeka ke Professional TV reality show uhlelo ireconciliation ya ngizokhumbula ke futhi kune episode la ake sathembisa upart 2 wayo abaningi bakhala nango part 2 la lo mfo lo shala amatrack ononkosikazi ekhaya wagcina unkosikazi wakhe semithiswele ubafo wakhe ehlala ekhaya ubafo lo hlala ekhaya yena ubafo lo usebenzela yena ubafo wakhe lo shala amatrack umdrivelela amateksi ekhaya uhlala nomfazi kabafo ekhaya wagcina semithisile sebelela ngoba iqinisa lesekho emhlabeni asasethemba bani ke ngoba iqinisa mase azi iqinisa vela lesekho because ngeke ulithole ngaphandle hluleka ukulithola ekhaya yabo so nje manje ke size nawo lo part 2 loyo wakhe wabo lawo bantu labo simtholile kunkosikazi wakhe lo ekuthuma Khumalo yize ke engafuni ke ukuze amakhamera nana ebengafuni ukuvela kodwa ke hayi nizombona nje manje ahlele namcela ubusubscribe lapho ulike ushare ucomment senze ireconciliation nawe ke lapha ekhaya or emsebenzini or kuphi or nomngane or unani necolleague une-family member mhlawumbe nisaboni kahle ngasolinye sekuphele mhlawumbe iminyaka sibhalele thina sofika sezinto zenzeka siqale phansi sin-reunite ngoba phela ayikho impilo ngaphandle kwabanye abantu yiko kuthiwa umuntu ngabantu nabo izandla zakhe isandla sisodwa ngesigeze so vele sizirobhe siziqede lapho ya cela ubusubscribe lapho ucomment ubulike ubushare wenza yonke into ongayenza nje urelax then ucomment egcineni masibonile ukuthi episode yethu ihamba kanjani ne igama komabutho ke wakasebo uphinde abuhlatshayo usazicebisa ungelengele Nkosi yami khohlwa hamba nami siyobona uMakhumalo kanye nesithembu sakhe samadoda danko welcome back ke babukeleke ya sisame sabuya nawo uMakhumalo kanye nesithembu sakhe lensizwe ezimbili so sesoza ukuthi udaba lihamba kanjani sesoza nestory samakhumalo ngoba last time ngagcina ngazi istory sangapha but uMakhumalo bese ngamthola kodwa ke simtholile yize bengafuni ke ukuthi eze la bemanqika samgoqa nathi ngolani bethu ngile singoqa ngayo ke ya so anhlale nami samkeleke nabo Makhumalo size story nani nizwe lapho ukuthi ihamba kanjani niyaphila lapho siyaphila mkhuluzwana sikhona Makhumalo uyaphila Siyaphila njani? Siyaphila vele igama lakho sengelazi mina ukuthi uMakhumalo lami ngumabutho wakasitheko ngisuka khona la kwi-Professional TV reality show alensizwe empila ngithi uyazazi akangiqale lengapha uyayazi Yebo ndiyamazi. lo ngapha mazi kanjani lo ngapha Nditshate naye indoda yami. ushade nayo indoda yakho lengapha lona Ubhuti wasemzini. ubhuti wakhe Ubhuti wendoda yami. ubhuti wendoda yakho okay indoda yakho ke lana ke yasibhayela ke bungekho last time ke bangivakashele bevakashele yona ishow le besibhayelile kunodaba oluthile kade bezolidingida ko but wena bungekho ke salidingida sisodwa njengensizwa
yena base sibona ukuthi ngcono kube kuhle ukuthi nakube khona yabo singasikhulumele usaphila phela ukuthi umuntu ukhulunyelwa kahle eseshonile nawe ushonanga usaphila uzokhona na ukuzikhulumela uziphendulela akusuthi abo olitheni mhlawumbe ngazi kodwa ke nangu usibusiso la indoda yakho umnyeni wakho uzokutshela ukuthi kungani namhla sikulandile yabona. Okay, hayi makathethe. Baba Yebo mkhulu. hayi nangu umakhumalo wakho la akungitshela ukuthi kuzikhiphani kahle kahle. Makhumalo. Ungizwe kahle lana isithando sami. Angizelanga ukuthi ngizokubonisa amakhamera mhlawumbe nomhlaba wonke. Yabona ngani kufaka ihlazo futhi kulowo. Usabe sungixolela kodwa ngikubize lana ngize ngabhalela uProtnet TV lana ngoba nginenkinga engeke ngadibana nayo endlini ngoba ngisezange ngakubikela kodwa ngithe ngcono ngikubize ke ngoba ngakho ngazange ngakubikela ngoba ngibonile ukuthi uma ngingahlala phansi siyixoxe siwumndeni lento ngibonile ukuthi mhlawumbe kungaphuma isidumbu phakathi nomndeni uyabona. So ngakho ngigcine ngiyachoose ukuthi ngibhalele uProtnet TV ukuthi akwazi ukuzosiza phakathi nakwami nawe nomfowethu omncane lana ukuze ngithole isisombululo esi-right kahle yabona kakuhle nje kungabi khona ukulwa mhlawumbe nokulimazana thizeni yabo. Ingxaki yani lona. Lana ungizwe kahle lana mama. Kukhona into engayitholi kahle phakathi nomfowethu omncane indlela edlala ngayo uyabona. Into efana nantoni le? Kahle kahle niyalala wena nomfowethu omncane. Siyalala. Kutheni unibuza lonto? Ngoba uyakhumbula ukuthi ngike ngeze ekhaya ngikushaya nge-surprise lapha. Ngithe mangifika lapha ngangakutshela ukuthi ngiyeza kodwa ngithe mangabe sengifikile washiya ifoni lapha phezu kombhede wathi wena mina uyabusa ufuna ukuphuza amanzi lapha ekhishini. Ngasala ke kwasokungena i-message lapha efonini yakho besho ngoba 11 ebusuku lapha mangikhumbula kahle kwangena i-message lapha efonini yakho. Mangidobha ifoni yakho ngivula ngithola ukuthi le message engenayo kalo stapura lo uyangithola. Mangizwa lo stapura le message engenayo it's yona come outside. Ngase ngizibuthi uchaza ukuthini lo. Ngase ngi-screenshot aka ngayisend efonini yami yabo. Uzokwazi ukuthi mhlawumbe kuzokufika lesikhathi namhlanje mase ngikuvezela iqiniso ukuthi naku kwenzakala 1 2 3 kungabi khona ukungabazana buba ngathi mhlawumbe nginamanga yabona. Ke ngoku mawubona i-message leyo kwathini ukuthi unganibuzi into ngalo message. Udecide ukuthi kungcono uthini ubhalele leyo show yakho othetha ngayo ngoku oze nayo ngingasho kanjalo. Angisezanga kuwe kodwa ke ngaya kulo mfowethu omncane ngase ngibuza ukuthi yini into ehlanganisayo. Ushade nomfowenu omncane okanye ushade nami? Ngishade nawe impela. Ke ngoku ingxaki zami nawe wena uzilungisa ngeshow or uzilungisa nomfowenu? Cha angizilungisi ngeshow njalo futhi angizilungisi ngokuthi mhlawumbe okunye uyazi siyakulungisa fese ekhaya. Ke lokhu uhlulwe intoni ukuthi ukulungise nami? Ngikubone kukhulu kakhulu bese kungaphezulu kwakho. Kukhulu kungaphezulu kwakho kanti umuntu oshade naye ngubani? Lo uthi akwazi umfowethu omncane ukubhalela i-message ngo-11 ebusuku yini into enihlanganisa ebusuku kwathini ukuthi unganibuzi mina nditshade nabo uhambe uyobuza umfowenu? No namakhumalo no namakhumalo ayathi kunento oyibalekela la. Mayethi ingaphezulu kwakhe okusho ukuthi kwamele ayilungiselwe abantu into yami naye kodwa sishade siyi-2. Okay ke ngiyayizwa le ngisho le message le iyayiza kanjani ukuthi zifike ebusuku kwakwenzekalani wawuyaphi ebusuku okungcono ke sibone nje sibambe nalapho yabo sale usijashe kakhulu. Hayi ubhuti wakhe umuntu nje enithetha naye siyathetha like isikhathi esikhulu nje so angeke ndithi ngoba naku sebone i-message kabhuti wakhe efonini yami sekumele acinga uba mina nobhuti wakhe kukhona into esiyenzayo. Hayi andi-understand ukuthi into enemenza ukuthi kuze kufike lo ngqondo uba khona into esiyenzayo nobhuti wakhe. No angithi lo uba umyeni wakho lo thame esibhalile kokuqala sakhuluma nabo 2 yende nangu umfowenu yena
naye waqala wayijikajika njengawe kodwa wabona ukuthi ayisenga ngayo wayevuma umfweni lo umfowabo lo wavuma ukuthi uthi uyalala Mina kahle ndibona kwasidingo nje sekuzophendula angithi usekhulumile nomfowabo wakhuluma nani nina be-TV usanifakelani ngoba mina ukwazile ukuthi anishiye endlini ahamba ayothetha nomfowabo ahamba ayothetha nani mina ashade naye akasibonanga isidingo soba kwamele athethe awume nani. kancane-ke Makhumalo ungizwe kahle mama uyazizwa ngale ndlela okhuluma ngayo njengamanje iyona lento ebengiyibaleke la ukuthi kuyogcina bese singasizwani Kodwa bekumele uzame ushade nami ushadanga nobhuti kodwa ingazameki lento awuthi ngikubuza into yodwa uyazi ukuthi okwamanje ukhulelwa ngithi wena ukhulelwa mama okay ukhulelwa ekabani lengane eyami noma lo mfowethu omncane eyakho kanti nishade nabani? eyami ingane Sizaba nomntana kamfowenu njani? ngoba bese siyidi isikhathi okwesizama ingane ifike kanjani manje Ifike kanjani kusho ukuthi ixesha belingekafiki loba sizala ingane mina nawe leyo khuluma ngayo. uyazizwa ukuthi ukhuluma umbhede lapho kodwa ke ngoku kusho ukuthi ixesha lifikile uba mina nawe sibe uyangibhedela nomntana. impela manje wabona ukuthi uyangibhedela impela Andikubhedeli. mamela usekhulumile ke lo stapura lo uthi ingane yakhe Uthe yakhe ibuya phi ingane yakhe? uthe yakhe ingane angithi unithisele nini no wena bafona nawe musukuthula akukhuluma okwaziyo okungcono sekhulumile stapura akukhuluma okwaziyo wena ukuthi kahle kahle yini oyaziyo la yini oyaziyo yenzeka la ekhaya la ubafuma engekho ngoba wakhuluma ekuqaleni angifuni ukuthi ngiphinde ngiyoveza ekuqaleni uzikhulumele phambi kwakho umama lo angithi niyazana ninqunu nini Hayi uthetha ubuvuvu andazani naye niyazana ubuvuvu lento ayithetha wazibani enqunu kanti la wena waziniyena kuphela yami le lona siwe nikhulumana ebusuku nisuke nikhulumana nibizana naye ebusuku ngoku xa sithetha ke ngobusuku lobo sekusho ukuthi ndimazi okay wayithi phela lapha nami ngathi mangibheka ama-text ngiyabona ukuthi khona ama-text amanye ayedelethiwe lapha khona nje yaqhamuka ukuthi okay phezulu ngaphansi phe kwa okay akukho nokubingelelayo kuyadilethwa lapha eqhamuka okay phezulu ngoku uba nothe kudelethiwe mangabe ubhuti wakhe ngoba ngikubonile lo nakho kwefonini okay lento ebesiyithetha ushanga umqondo ngakhuluma ushanga umqondo ngeke nikhulume kwi-call wena bese ngithi kungenzeka ukuthi ubefonile nathini mina ndathi ndizobuyela kuye ndimphendule okay sayishile ngakanjalo so sendingena ku-WhatsApp sendithi okay of which into abeyithetha ngakho nawe ushanga umqondo nawe okay uyabheda ebafa awukhuluma okwaziyo angeke akushaye khuleka kusho kusho asike ebaba awukhuluma okwaziyo acela ume kancane webhuti awukhuluma okwaziyo baba kwezekalani ukhulume nje yonke into owayikhuluma that day ezengekho umakhumalo udlala nje yonke umakhumalo phela sesiyamthusa manje akasazi lutho manje nawe uyakuphika kodwa uthi uyakuphika-ke okusalayo Makhumalo umfazi umfowethu yabona njengoba sidla nami nje angiqala ukufika la bangifonela last week ngayibona sengila ko-TV ngayibuza ukuthi mhlawumbe ngizeleni la ekhaya waqhamuka ubhuti sesho lento ayishoyo njengamanje ngazama ukufihla kwasho ukuthi bangivimba wonke amakhona engizama khona ngagcina ngichaze konke baba ukhulume sikuzwe la kungasicocobisa la asikuzwe wachaza yonke yini into oyichazile akithi eqalena kuba fa umdelela ongafihli lutho mase khona umakhumalo usuyathoba manje awukhuluma yonke into woze izinto ehloniphana makathethe ngoba nama ndiyiva lento ayithethayo ukuthi wawukhuluma yonke into eyiphi lento ayithethayo baba nalala angithi nini hayi ukuthi ngiyakuvumisa kodwa nalala kodwa ukuthi mina nawe ukuthula wena hayi ukuthula khuluma baba sixoxa yonke into nenkinga zomfowethu ukuthi uyahamba uhambo njengoba eshayela ama-truck nje uhamba iside isikhathi yakhumbula ngalesa sikhathi alabafana bakamculi nabashayela amakhombi ngazama ukukhuza inhloso yami kwakungasho ukuthi ngifuna ukuthi mina nawe kodwa wazama ukundikhuza bebenza ntoni bona labo ngangibona ukuthi bayisondeza la kuwe labafana bebayisondeza mina ndikuxelela uba khona into abayithethile kum or
mina lama action ngangibona ukuthi ama-action wami ama action wabo ukuthi ke ngoku kwathini ukuthi ukhuze mina ungakhuzi bona abantu labo bama-action Naze likhulumisa ngathi anizani yena. Nalala phela nina. Ngasikhulumisa ngathi anizani. namethisana Naze namithisana. Hayi kodwa ke nawe phela Umithizane. musa ukuzenza umuntu ongcono ongathi ubhetere ngokuthi salala. Ukaze umuntu ongcono Noma ngabe kwenzeka ukuthi ngiyasebenza salala ngizamela kuleso nina sikhathi. ngiyakusebenza Ngiyamuthi, ngizamela ngamlindela nina. kakhulu. Uzamela mina ini Yamuthi. mina ngithe ngifuna imali kanti ndathi ndizotshatele imali kuwena. Ngizamela Ndathi ntilale ngifuna imali ndidlile mangizoshada ekhaya. nawe. Ngizamela ntilale ndidlile ekhaya ngibeka ekhaya ngithanda ukwenza umfazi ukuthi ugcina umama ekhaya wena. Okay kusho ukuthi Ugcile ekhaya wena. why mangaba mina nawe sitshata ungazange ungixelele uba mina ndiyoshada nomamakho. Ungile ekhaya Yamuthi, wena. Utheni ungazange ungixelele Amlalele ndiyoshada thina. nomamakho mawuthi uyasebenza ukuthi ulethe imali ukuthi sidle mina nomamakho sibe right. Okusho ukuthi mina ndazoshada nomamakho ke. Awuzala ngizoshada nomama Musa. Wena Ngishaya ekhaya njengoba ngiwazi ukwazi ukuthi kuyasebenza. uhambe inyanga eziyi-6 ndazela kuphi ukuthi yintoni oyenzayo njengoba ubhizi utshayela ama-truck. wena bafa awume wena la hlala khona Ngizoyazi kanti njani mina ukuthi wenzani la ukhona kulo 6 months. uqashile lapha Emva kokuqashwa lapho angithi uyazi mase ngizodeliver lapho. Kukhona izindlu ngaphakathi vese Banikeza zona. lapho basinikeza zona siyalala. abavuma ukuthi nivashisa amakhosikazi mhlawumbe amakhosikazi Wena ufuna ukuthi kulo 6 months ayikho into oyivayo awuvakalelwa ukuthi kunalento ofuna ukuyenza ke ku 6 months. Ngoba ngiyazi ukuthi nginomama ekhaya ke ngizothi Akusho ukuthi nje kwawena unenkinga. cha bavuma mina ngisafuna ukubuza la senginenkinga yemali Yima, ngikhuluma senginenkinga. bheka abanivumeli la hlala khona ukuthi umuntu avakashele umuntu wakhe Empo bayavumela ukuthi bangayothi ukuvakasha nomuntu. Umama wakhe. uyamyeka. Azange ke wathi andize mina apho. wona Into engixeleleyo Nalo nami singakusola ukuthi kancane. abafazi abangeni lapha ngoba bona bahlala phi ehostel. Leyo ukuthi abomama bayangena ndiyayiqala namhlanje. Intsha wena nje kum. bhuda ukaze nje even one day uthi ufuna ukukhuphuka nomuntu wakho nje uye la sibheke sebenzela khona sikazi Zange nje ayithetha Ma, leyo. lento leyo. Afuna Lapho lokho ukuba wesitapurona ukuthi ukutshalile. hayi nje awumtshelile ukuthi Awumtshelile, awumtshelile ngikubone nje umakhuma liqoqa umthwalo ethi uzawunihamba namba nonke ke ngoku uzokwenza mina umuntu Imali. Emakhumalo-ke, emakhumalo. Andinengxaki. emakhumalo mina ngifuna ukubuza ukuthi lento yeni no-2 nayiqala ubani waqhamuka nayo ne-idea ukuthi yenzani lento ngoba ubafo lo uhamba isikhathi eside Angithi mina bendiloko beninokuhamba ndiye kubhuti ne. lo Ubhuti. ya Ndimxoxele ngendlela ke enza ngayo ke umfowabo ngendlela naye ngoba naye phela mdala uyabona ukuthi hayi ubhuti wakhe akabuya kathini yabo so ngamanye amaxesha ndifike kuye ndikhala ngoba sendiyazibuza ukuthi kanti mina ngigane kubani la. ya Ngithathe nabani kahle kahle ekhaya. So ubhuti kube ukuthi uyena muntu owazi ukuthi ke angiduduze ngaso sikhathi angiduduze nje ngibe right. imako wayengakhali kumama ngoba phela umama na umuntu wesifazane wayengakhali akubonisa ukuthi kwenziwa Umama kanjani mdala makunje phela ngeke ndimxelele yonke into ngonyana ukuthi unyana wakhe wenza ntoni akenza intoni. yini wayicelela ubhuti-ke le icele ubhuti Ubhuti nanenzela ukuthi esenilala akazame naye inzame zakho ukuthi athethe nomfowabo. Athethe nami ukuthina namakhuma into ethethe. Athethe nawe ukuthi Uthethi utheni uthi mayaqeda ungabuyi. ukuthatha nasenilala Kanti wathetha wena. ulala ngithi. ima ngiyakuzwa wazama ukuthi wamtshela ukuthi akakhulume naye noma wagcina ngokukhala nje kuphela Hayi ndamxelela uba makathethe naye. ubafo wona wakakhuluma yena wabona nobhuti ukuthi wakho ukuthi ukuthi umakoti uyakhala ngalokho Wazo wayikhuluma ngoba vese wayewazi mina usulala. ngibona njengobhuti omdala phela umdala wasizozibonela vese lo muntu omdala kanti yena akazi ukuthi mangabe ushadile uhlala 6 months ungeza kodwa nanje unkosikazi uyakuxoxela nje ukuthi ubafo wakho akenzi kahle nani uyamtshela ngey'nkinga zakho ngithi mhlawumbe kuzofika emqondweni kanti yena uzazalinda ukuxelelwa ngabantu ukuthi makenze intoni angenzi intoni. Unjani kanti yena uright wena bhuti xa umjonga nje. Ukhona umuntu ekuthiwa uhlala 6 months angafuni ukuthi abe nomfazi. Nami uyangimangaza kodwa phela abantu abafani Kwawuye phela unenkinga Cha. mina ngibona inkinga kuye. usakhuluma iy'ndaba zenkinga ubafo kwayisho le ndaba le ukuthi wena unoxoxa naye ngey'ndaba zenu zasekamereni kodwa zangazi inxaki yiphi leyo Awunengxaki. Akekho umuntu ayiyodwa inxaki ziningi ziningi nje ingxaki zakho. awucela akungitshela ukuthi kahle kwenzekala ngoba phela I'm sure lezo ngxaki izona ezaholela ekuthenini ngigcine senilala ngiyayibona-ke lokuthi la 6 months ningaleleka ubafo uma yibuyile Noma sekhona-ke emva kwalo 6 months ke xa kwenzekile ukuthi wabuya emva kwalo 6 months hayi angimtholi kahle ngeke. yini Hayi akekho emandleni. yini ma khulu kwenzenjani
Hayi akanawo nje lwamdla nje ukuthi yabona Cha mhlawumbe ukhathele njengokuthi ama-truck. kudala agqibelisa ukuthi abe nomuntu wakhe nje noma sokwenzekile ukuthi azinyanzele zathi uyazinyanzela ngale ndlela ngoba phela naku uyakwazi ukuthi ahlale 6 months noma sekwenzekile ukuthi azinyanzele. Ungangitsheli ngani ukuthi awaneliseke makumalo webanje ukuthi uma ngitshela ngathi awaneliseke. Awangithi ndiyaqhuma ihlazo lakho ndiyaleqhuma ihlazo lakho ukuthi ungahlazeki phela. Ungahlazeki uma ungitshela sibabili phela. Kodwa phela nawe njenganendoda kumele ubone ukuthi hayi ngathi andi-enjoy lento eyenzakayo. Kodwa Wena ufuna ukuthi nizondixelele uyindoda umdala omdala. phansi ngomndeni kube umakhumalo bezokutshela mhlambe ngenye indlela Nanokuthi ukuthi benibuzile angithi bekumele ukuthi anibuze Wena ukuthi stapra yini into kwenzeka ozoyikhuluma wena nje kahle into ozoyikhuluma wena ayikho nje. ngangcono ukuthi benibuzile ukuthi kwenzeka into bese ngixelela mina ukuthi hayi muntu wami ngeke unenkinga la ngoba nawe uyabona ukuthi makuthiwa naku akwenzeke lonto enzekayo ngesikhathi ofike ngaso awuqinisekanga nje awuqinisekanga wakwazi manje ukuthi mhlawumbe kumbonisa ngedayila ukuthi mhlawumbe akenzi. Ndiyambonisa ngoba ngendlela endenza ngayo noma ngathiwa wenzani nawe uzabuza ukuthi kutheni ngathi angijabulanga yabona. kodwa napho So kwamele naye azicingele uba kwenzeka ntoni mhlawumbe unenkinga or kwathini naye kwamele azibuze ukuthi ikum okanye ikuye na njenganendoda abuze ukuthi kwenzeka ntoni. Akabuzi lutho mayidlile nje yena nje uthi nje manithe nje ngadlula ishayile uthi nje masiyibethe iqume nangoba usakhuluma baba. kodwa napho hayi ngakufonela kudala before siqale lento le yaqinisa yenzekile nomakhulu ngakubuza ukuthi wena bhuti kanti njalo nje emsebenzini wena usho ukuthi uthola i-chance after 6 months wathi hayi mfoko wakithi umsebenzi ngangizama uku-highlighter lapho ngoba ngase ngibonile abafana bakamchunu njengoba ngisho ukuthi ngase ngibona ubugcina mina umuntu engimhlaba kakhulu la yazi into engishaya ngakufonela kudala ngathi wena bhuti Musuqama mangu na stap. Kusho ukuthi wena vese wena stap wrong uyazi kade umfuni makoti wami. No wena bafu makoti wami. No umuntu engihlaba kakhulu la yila ubuthu kahle kahle ngibahlaba kakhulu ngoba nabafu kwakumele emakhomane sekutshelile lento ukuthi kwenzakalani wena kwangamelanga utshele ubafu wakho ngedayile wena umthetho yibafu yazi inkosi zakho phela umuzi uyakhala uthi kanje phela mdala ngeke akwazi ukuthi avena asuka into kanje akuyingomdala ngizomqonda kanjani ubhuti mase kunje nakuyingomdala phela nakhona bebezaxabana ukuthi kutheni ndizomsuka mina ndixelela yena wazomtshela phela lento ke besazayixabana ukuthi kuseni asuka ayoxelela no angathethi njengoba phela kuyenzeka yazi nasebantu besithi mhlawumbe mawuthi asezikadlo mangitshela mina ngizobela ngathi mhlawumbe uyangiphoxa nami nesidima sami siyehla yabo ngibe sengizinyeza nami ngasazithembi kahle ayenzeka uzophoxa intoni ngoba umuntu wakini kwamele ahlala okay now expecteni wena mawusemqoqweni zasendlini expect ukuthi athini umthatha abezomtshela okay ke ndi expect entoni mina wena njengoba usukile wawuthetha naye ukuthi usola ini ungazokukhulumela lokho ngoba wena okay expect in wena Akengizwe nabafu mathi umakhumalo wena wakutshela ke bukhoma ukuthi hey bafu uyapeta la wazofila kanjani lapho ngeke usifile ngathi uyadeleleka ubezathi khona le ndoda esenidlale nayo nayive ngathi ngcono ngangeze ngifile bheje mhlawumbe nami ngangizohamba ngiyomchathela lapha elenki ngoba nangu lo kuyahamba wamchathela elenki lapha emateksini wami wona noma ufuna inkinga naye yakhe kanti ngoba umathi uphinda achatha ubafunani naye akanayo inkinga phela ngoba ethathela umfazi wami endlini akanayo nje inkinga ubhuti angithiwa hey awuthi ubhuti wakhe akanayo inkinga ha uright ngabe ubhuti wakhe ngiphume niphele nje la ekhaya kodwa futhi ke mina andiliboni iphutha kuyo yonke lento angithi nawe bhuti njengoba ungumZulu uyayazi ukuthi xa kuthiwa umfowenu asithi maybe ubhubhile kusela umfowenu omncane umfowenu omncane angithi kwamele angene umfazi kabhubhanga unjalo kodwa akabhubhanga ufana nobhubhile umuntu obuya after 6 months kusibhubha lokho angithi uyosebenzela angithi wena njengoba ekuthathelwa kufaka lapha ekhaya ubuya after 6 months nakulo after 6 months mayibuyile ayibonakali nento ayenzayo ubhubhile nje ufe hamba wena kahle kahle awungitshele yini oyifunayo kahle kahle wena makhumalo imali noma ufuna indoda nje straight noma ufuna ngoba phela nje awukho umsebenzi ongasekhaya umsebenzi ulegdeni kuphela wena indoda ndiyayifuna nemali ndiyayifuna kodwa akabalansise ima ushade wena wazi ukuthi indoda ngithi ayihlala hlala la iyahamba kodwa ndazochata nendoda hayi ukuthi ndazochata nemali yendoda
ehene uyazi Ngishade naye. uyashade naye kodwa uyazi isimo sayo phela sikho right ihlahla ingekho ngithi yahamba le angizowakhona uku-understand lokho umdlanishada wak-understand lokho manje inkinga isikupho ngoba phela umshado umazi ukuthi uyindlala vele Nami ngingumntu ndiyavakalela. Awungitshele wena makhoma izipho khona izinto engangizwanga kahle mina lezo khala ngazo kangaka wawutshela ubafu ezezobafu ekamereni wawukhala ngazo kangaka ezezobafu egcina sebona ithuba lokungena phela usomathuba phela manje Hayi into nje akangenelisi ngisho njalo. ndlelani siyazi udlelani Noma silele naye nje akanawo nje lwamdla akanawo lwamdla. wayena umdlandla kuqala Wayenawo oqala lento ethi mandithi ke naye unomuntu lapho ahleli khona lento emenza ukuthi angabuyisi 6 ima months. makhophera umdlandla wamanje nomdlandla wakudala ubona Hayi ngomehluko kudala ube right lento ndithetha hayi kudala ube right kakhulu. kudala be right Kodwa ngoku 6 months kulo 6 months usebuyile akanamdlandla nje awuneli sizothini nje nento yakho uyabona ukuthi nje noma ngathi uyazama nje ayiqini ngendlela shame. usenoshukela noma mhlawumbe uyikhathala kwama-truck noma isiyezi Hayi ndingayiva kuye okanye kukhona la iqina khona ngeke ndibe noshoya. kodwa kuwayisakwenzeli zona Hayi kimi nje. uyabafolwa ngapha izakukhiphela la Ngapha phela. Ushukela. wasuyamthanda lo ngapha manje awucacisa kuqala Ngiyamthanda phela nami ndinesa ama-feelings. ngapha nesama-feelings ngapha wenzani la okay Singayihlonipha umtshado angithi ndishadile. yena lo ubafu wakho yena umyeni wakho yena lo ngapha akadli muntu uhlonipha kuphi yena umshado Hayi awunasho nawe yalento oyithethayo ungathetha into ongeke uyimele nawe. Nawe umazi ukuthi akadli muntu la. wenza njani uyadlani bafu awukhulumele nawe Emkhulu akazi ukuganga akukho ukuganga ngangikwazi. akuganga ama-truck laphana bahlala bezinsizwa ngathi Angifuni ukama manga akukho ukuganga. khempiwe ngathi Okay khempiwe akukho ukuganga okwenzayo. Kodwa ke lona ke ukhetha ukungidila yena ngithi. Uthi akukho ukuganga okwenzayo. Ke ngoku yini eshintshile yini eseyikwenza ukuthi ungabi namdlandla nje. okay amchazeleke umchazele ngomdlandla yini wakho eshintsha lokho ngoba into Awugangi. endiyaziyo mina ukuthi umuntu xa esesukile endlini wathi uyolala komunye ngaphandle amantombazana ngaphandle anezinto azisebenzisayo ukuthi wena mase ubuyela komuntu wakho ingasafani. Mamela ke Ke ngoku wena iyona lento enzeka ibuya phi kuwena iyiwile nje la phezulu imana. hayi nangu bafu uyachaza mhlawumbe okunye kusuka kukhathala yabona mhlawumbe yale ndlela esisebenza ngayo ke yabo. Kodwa ke bekufanele ukuthi angitshele phela njengomama wasendlini. Wena Ukuthi ungixelele wena kahle. undixelele wena ukuthi ubona inkinga la kumina. Akithi wena ongizwayo kithi ukuthi mina nawe sona kanjani. wena umama umuzwe right Ngikwenza njalo sebusuku. mabuyile awususpect lutho wena masenizijabulisa umuzi u-right Ayikho into ebengingasuspecta mfethu bengimuzo right impela. Bengimuzo right. kanti uyathola ngapha ujabulile ulala lazi ngizokwembula Uyabona. Phela akukona ukuthi ndifendelana naye. Ndiyalala ngaleso sikhathi nami endive ngaso ukuthi anilali ngathi njalo ngingaba nendoda hayi asilali njalo. kodwa manilala uyamfila manje nazi naba nengane imake indaba yengane Balala njalo nje la nawu senze namithisana nje. khathi ngiqala kulala i-condom nayisebenzisa i-condom khathi ngiqala kulala noma navele kwabe sibhutubhutu nabhadamana Hayi sayisebenzisa kokuqala. kwenza kanjani ukuthi ugcine seniyiyeka pho Kwaba iphutha nje iphutha liyenzeka. kwaba kuphusela Kwaba kanjani ukuthi ngaphandle nje nene kushuthi asinayo ngelo xesha. hayi buka baba ubhala ucisha wenza njani lapho kwenza kanjani ukuthi ningayisebenzisi i-condom pho kokulandelayo ngophela nihlezi ninekhasi sonke niwu-2 nihlale ninekhasi sonke yokwenza lento le hayi bizenzakalela lento besingayiplani phela nje. Bengayiplani. Benzeka nje Bevele ukuthi xa ndifikile ndithi ndiyothetha naye kutholakala ukuthi maybe ndiyalila ngelo xesha. benenzela kuphi endlini kabafu ukathi ubafu uqaleni benenzela kuwe yathi nenzela kuphi endlini yakho sho manifika endlini enkulu endlini kamama phela manisi niyenza nomaphi beniyenza nalapho futhi Hayi endlini kamama sikaze siyenze. hayi ngingazi Kodwa bivele izenzakalele lento. ingane nayiplan okay wathi ungakubuzi wena bafu ngibuza makhumala ingane nayiplana Hayi siyiplananga ingane. okay Ngoba nje besiloko senza nje sintshontsha kanti kuza kwenzeka ukuthi wakumnandi ukutshona okay ingane masikhona-ke nangathuka nangacabanga kwakuyikhipha nenza kanjani nafika ndisibona ngesidingo sokuyikhipha ngoba labantu bayisibongo esiyi-1. waplaneni wena wathi Kuyafana ukuthi njengoba mina ndimithi ingane kabhuti wakhe kuyafana nokuthi eyakhe ngoba naye makuthiwa umfazi kabhuti wakhe uhambile or ubhubhile leyo nto ezabe yenzekile
angithi uyena ubhuti wakho uzamele angene umfazi kabhuti wakhe akhulisa abantwana. Okay, benisi le ndaba nizoyifihla. Besithi nje soyiqgquma iphele kanje. Kuze kube yinini. Nanifihla ingona phakade, into emngane phakade nje ngoba noma ngingathiwa wenzelwa usiko umntwana. Kuzuba nanxaki la. Wena bafuma ingane masikhulile wongeke ube nawo lo mona lo ukuthi umntanami lo nani. Hawu kahle baba umsuqama ingane masikhulile. What if now wawuphiwa ingane eyodwa ke sekuyona kuphela ke. Thina sizoyifihla. Noma uphiwa uthi yazama kwenza indawo ungayithola ingane wongeke ufuna ukuyilandela yakho ugcina usuvezile ukuthi eyampela le ngane. Phela nama angazi ukuthi ngizophila unaphakade. Ngakonye nokunye besizakubona. Yena ayikho into enizoyibona ke la makhumana. Mamela ke lawo namakhumana. Le moto yami le ngikuthengele yona for lokho ngani present ukuthi pregnant mhlawumbe bese ngethemba mhlawumbe ngizothola indodana. Ngiyayithatha. Ngintona ethatha isimoto ngo? Kambani ke ngiyanikhipha la kanje niphume niphele la ekhaya. Wena wakhumalo the time umithi angithi wa receive imoto as a gift. Wawuthi unembe noma ungena nembeza. Ngangena nembeza ngoba umntaka bhuti wami. Imoto yami ngiyayithatha. Hayi ngeke afiwa la ngapha. Uthi ke mnandi izisoli ngoba phela akumina endihamba ngaso months. Ayisona ngale nto yenzile. Hayi nguwe ohamba 6 months. Nazake ndahamba 6 months. Lo 6 months uyahamba uthole kulungile kulungile nijabulile nje. Kulungile nje ngoba right. Eyona nto kumele nje uyazile uba andiyindawo. Khohla ke makhumalo ngiyanikhupha la ekhaya hamba nodla ingane yenteni imithi nomabili. Ngikhupha ekhaya nizobona uyohlala phi ke. Andiyindawo. Wena imoto yami ngiyifuna. Wena imoto yami ngiyifuna uzophuma nalo kwangena ekhaya ngithi uzongigila uzomnakekela umfazi ke wena mfo. Musukulangisa ikhani ngathi imbongo lekhathele wena. Ikhiye zami zemoto zonke ufuna la. Uzathini uzawuxelela abazali bami? Wena ikhiye zami zemoto ngiyifuna la. Ikhiye zami zemoto ngiyifuna la. Kathi imoto yibless ikhiye ufunayo kanti manje. Ngifuna ikhiye zami zonke ama-taxi driver ngifuna ikhiye zami la. Uqasha abanye yabaxosha abanye driver ngiyafuna wena ngilethe ikhiye zami zemoto la. Ngiyafuna naniphuma kuphela andindawo. Kusalowe ngathi ushada wena makhumalo wacela nangenyongo. Ndacelwa ngenyongo mina la kanti umfazi ndakhile la. Khohla. Kwathiwa ndizovusa umzuko lo ndiwuvusayo. Uzovusa umbuzo uzothatha isigila mkhuba sokulala umuzi kama. Nawe nje emoto okay. Andisanga mzi mina la kusho ukuthi ndiqhuba isibongo. No, bhekani. Ngila wona uphumphele. Manini ayikhulu. Yima kutshela. Ndiyasikhulisa. Ya le ndaba yonakala. Okay, wena bafu. Futhi wena awukhona ukuba nabantwana ngithi. Ndewe sekwenzeka ngakhona mase sibheke ngoba kudala wasanilala ungaqhamuka ingane balala labo 1 2 kwaphuma ingane into eyonakala la wena sisi anzange nikhulume lento kwamele nikhulume nobathathu ngomndeni njobe yabo njobe sivele kanje bathi ngokwe reality vele egcineni bizogcina kumele ukuthi yenzeke ngale ndlela le kodwa manje kodwa-ke nakudala bhuti ukuthi nenze le makhona into ebheda ukuthi mina nenze le makhona mandulo into ezazinje zazenzeka kuthiwe ubhuti mangabe akazali makazaliselwe ngumfo wabo igqume lonto no nawu uqinisile ukuthi ngathi naye akazali eminyakeni engaka ndihleli naye andizali lawa webafu lento le bheka ufuna uku-understandisa la Ngumfo wenu nje. bheka webafu ufuna uku-understandisa la Kubona ubiza awena uzalo uyongela wena manini manini ngichazisele phela ukuthi kuzohamba kanjani lento lena abayenzile labo wena bhuti ne kahle kahle ngokwe reality vele bithi bekumele sigcine ikanje but kumele yenzekele ukuthi kuboniswane kuqala ingavele angavane ayithatha abuye namakhamera wena kakhulu la ihleli khona kusho ukuthi ziningi izinto azifundayo apha makhuma nawe awuzwa namakhamera kona ngoku nina niphethe ukuthi nina nenze no2 emakhoneni lento le yona asali i-right vele ngokuba fakhona uthola ingane and lo igazi lakhe vele bekumele nihlale kuqala nixoxe no 3 hayi no 3 futhi nonke nomama khona mamezala wakho benixoxe nonke no 4 bobabini akekho thethe nami ke kumele ningazi nizenzele njengoba nenze but nenzile but i-right ngokwesintu kancane right kancane into esibeso xoxa somndeni ukusixoxa somndeni ukuthi bobabili balala bamithisene cha no bese xoxa benzobonisana uyabasupport futhi uyabasupport ama-support ba right ba right labantu benzobonisana kuqala ukuthi bebezona wena uyavuma yini noma u-right uthi nje asihlale singenangane kumele nibosane iqale bethole ifana decision kuwena qala yabo because lento vele asale isintu lesi ke ngokwena bhuti ukhona umuntu othi wena mfazi wami
kudala sizama umntwana umzama kanjani umntwana emva kwenyanga eziyi-6 kodwa ubuye kayi-1 uphinde uyomzama emva kwenyanga eziyi-6 hayi yikona ukuzama umntwana lo phela phela nami ndintombazane No. umama nami kuthiwa umama ngabantwana bakhe emzini Okay. ke ngoku mna ndiwumama ngani indoda phela mayibuye andinabantwana phela lana mayihamba inyanga ezo-6 mayibuye la babuye behlale i-weekend babuye behlale nje noma inyanga labantu mabebuye behlale inyanga yonke phela bahlezi ngihlezi ngizama xelele loo nto ngiyazi uhlala nami. inyanga. Uhlala kanti uhlala 2 days ufika Friday Saturday ngeSunday lo muntu uyahamba okusho ukuthi lo nyanga uyiqeda hayi makhona namanga Qeda lezi ndaweni zakhe, hayi lapho. makhona namanga Musuqama manga. ayeke ngeke uhambe 6 Mthethonyana. weeks 6 months ubuye uhlale 2 days Unamanga lo ngithatha inyanga yonke wena ngikhuluma bhuti ekhaya. wena wayewona uhlala 6 months okokuqala ngake ngakufonela bhuti nawe umusuqamba manga la uthi angizange ngikufonele before iqale lento yami nomakhumana ngake ngakufonela ngathi wona kanti kwenzakalani 6 months wonke ungehle ekhaya Stop usukhuluma ngathi wena wazi. Uyawazi umsebenzi wami unjani uzongibuza lento namhlanje wena. waye ungakaze ukhuphuke naye umfonela akhuphuke uyathandise ke manje uze uhambe naye kumele ndize Asale ke xa nobani yena umama ekhaya engakhona uyamazi ukuthi ukuthi asakhona asale a-offer nobani ekhaya. okay waye ungakaze ukhuphuke naye Uzomnakekela umama wena ngoba usuhluleke ngakho ngakhetha ukuthi ngigane. andinakekele ini uzondinakekela ephi ngoba benzabe ndiye kuwe benzabe ndiye kuwe nje bezomthola umuntu angithi namakhombi la ekhaya ekheshi imali Ubuzomthola umuntu wena. checking nawe uyasebenza bezomthola umuntu Kungani ungagani wena? Ukhetha ukulala nowami umfazi kungani? Uhlula yini vele ukugana? akasabona ugana ngoba usedlebaleni kahle usebone nje Uhlula yini ukugana? kahle lapha Ungagani. sekubona umndeni lapha hayi kahle ubekugcinela umfazi Ibona wakho umndeni. ukuthi Hayi, angahamba. akugcinela Mina ngisewona umndeni angisehlangene nalo. Mina ngisehlangene okungcono nje ngisenayo kuphi ukuthi abe ngoba manje unengane nami iyakwamazibuko okwakungcono ukuthi abe nengane nami nokuthi abe Okay. nengane nabakamchunu hayi kwakungcono ukuthi ngiyobona nje ukuthi awufebile umama kodwa mayezongigila ekhaya. No. Kwakungcono ke lo. namanje ngisasho namanje ngokwesintu lento eyenzakale ngokwesintu isintu siyayivuna kube lento wena awufonelanga abantu be-TV wahlala phansi nathi wakhuluma nomama mama khona into nginensolo nginensolo sendizohlanganyelwa ngamakhamera nginensolo nawe kumele ukhulume kuqala before nenze nani ndikhulume ndithini kwamele umboniso ukuthi ndithi-ke sendiyolala nobhuti wakho ke ngoku hayi angizitho phela nayo leyo kulala akusonto ebeyiplani akukho lula thiwa indoda ikhanda then nkosikazi inqondo yalelo khanda lelo kwamele nawe ikhanda ucabanga lona lithe maliyithola lenze njani phela Uthethile na na- inqondo ngapha nje wena wethi inqondo yalelo khanda lelo kwakumele kuwe wena othi yazi unyeni wami ngoba asathola abantwana kunganjani sihlale phansi njengomndeni sikhulumisane nangumfowenu sizame sibone Yo, Wayezovuka. xa isethi uyohlukana phela nami bendizothini? angisi kozobe xa isethi uyohlukana nami bendizothini oh yikho Nako nakhetha sesihlukene. hayi ndihlukananga nawe Sesihlukene. ndihlukene wedwa Hamba andindawo nomani kwenja le khamba nonakele ingane le wena ukuplant le ngane uzoyidlisa uzoyigqokisana. manini ubafo lo muzi olapha nje mabakhipha ukabani wakho noma wamama phela masibheke nalowo muzi lo ukuthi bakhipha kumuphi Wami lo muzi lo. oh umama wamkhipha ekhaya Umama ngamkhipha ekhaya ngamgcina. oh umuzi wakho lo Ngathatha umfazi ngagana ngathatha umfazi ngambeka ekhaya. Ngathatha lo mfowethu omncane ngambeka ekhaya. uyabona nomfowethu ukuthi ngikuxoxele yazi ukuthi njengoba abantu abakudala babeyakhe kanjani ubhuti omdala nje wena umuntu wayesebenza owayenemali warenovatha la ekhaya hawu kahle ngizize zonke lezi zinto zakudala le so manje ngixoxa la ekhaya uthi singephi awukanti akusiki kwakho warenovate wayilungisa umuzi wabazali warenovatha wakhipha konke Ngemali lokho kabani? kuse- akaphume yena-ke ukwakho umuzi wakhe Ngemali kabani? kodwa Imali xa yakho ephuma kodwa ndiphuma kwephi? naye amanye ama-family members akhaba umama aphi kanti wena ahamba wonke awasekho noma bayishadele bayiphumela baphuma imizi yabo nabo Wena Stapura wena. Phumphela ekhaya wena. Ngiyakondla Ngizoya- uyangigela. nomfowethu ngizoya- hayi kuzaphuma thina kuzaphuma mna nawe siyokwakho umuzi wethu Ubani wakha nobani silungise wena? indaba zethu Wena uStapura mbani nowakho wena umuzi Andindawo le. mina. Nodla ingane le. ngizophuma kanjani mina ekhaya wena warenovate ngoba unemali wadili yazini Qaqa wonke bafethu ngoba lana kahle hle vele njengoba nibhalele lo hlelo kuyareconcile la reconciliation siya-reunite la hle asikasiphuquzeli ukuthi akubhidlizwe kwenziwe nani nani so mina into engiyicabangayo engiyibonayo ngokwami okay asali lento yenzeke ngendlela e-wrong but ekugcineni i-fact nje ithi lento i-right isintu sisho njalo angisho ukuthi nami ngiyayifuna kodwa yenzeke kabi ngoba ayixoxwanga nawe nanomama wakho nani nani into engicabangayo mina ukuthi wena bhuti wena uthathe inkosikazi yakho uwamukele u-accept
and angazi uba neshow kanjani ukuthi uBafo lo ngeke baqhubeke emakhoneni benenkosazi wakho njengoba beziqala Bafo makhuma nizoqhubeka uma ukuthi hayi yena uthini yena kulo 6 months abuya ngawo ngiyayizwa le 6 months sengizilisele ukuthi aphume njengoba uthi naye ufisa ukuthi aphume umuza ngithi no 2 sophuma so 2 mase ngiphume no 2 nengane ngoba le Bafo le le ngane igcinile yakho baba ngithi ushade nawo lo mfazi okay no okay ingane baba umfazi igcinile wakho amthela ngenyongo amandla akho lawa ngithi ndakhishwa ngenkomo umnekhaya kwathiwa awusenawo inkomo zophuma la no wangayithola ingane ngithi wakutholela uBafo wena nje angayi vele kubhlungu vele ukuthi ungabi nayo ingane kodwa mina mhlawumbe izoba khona no mina ngibonga ukuthi mina emva kweminyaka emingaphi lalela mina ngibonga ukuthi lento yenze uMakhumalo uyenze kahle ekhaya uyenze ekhaya wangagijima wayimitha ngaphandle yazi khona amakhosana aphethe agijima azali ingane ngaphandle bese bezothi yakho ucabanga ingane no uyazi ubuhlungu ngangisaba lokho no ingane let's say ingane yakho yakangcobo ingane yaMakhumalo yakangcobo nokuthi yala ingane mayikhula kuba nebhidani solid ekhaya ingane kwangcono ke lokho ungcono kakhulu ke lokho ukuthi ingane uhamba oyozala kwangcobo ungcono uzongitshela nomfowethu engizala naye ekhaya wena Bafo ngicela ukuthi uunderstand lento nawe uzoyibona ukuhamba kwesikhathi lento ke ngokwena uyibona ingxaki kuwe masungasadinekile yabo masungasadinekile usubile kumasensisi wakho nawe uzoyibona lento wena uyibona ingxaki kuwe uzoyibona serious okay ikuphe ngcono ukuthi uMakhumalo amethele kongcobo bese abuya wena ukhuzikana kancaba ukhuzikana sekhaya angeke ngize ngikhulise ngoba nakho ngikubambile lo ngangizokubamba futhi bese ehamba ayogana lapho kwangcobo lapha alokho ngazale khona ingane base umfowethu engizala nawe ingane zakho ingane zami mfowethu azube ngamo ngangakusazi no yazi Bafo no azilela no siya reconcile lana please Bafo lo mthu ungamkwateli uBafo wakho ungamkwateli ngokwesintu uright nawe lento uzokucela ukuthi hamba uyehlise uyamukele yabo ngoba ngokwesintu cha i-right futhi makachintshe ukwenza wena uyamukele ukuthi ingane vetha awusakhona ukuba nazo mhlawumbe ngenzeka ukuthi awukazi ukujola uqale ngoMakhumalo noma wakwajola before vele ngeke ngajola nje ngiyawazi bekade kungamithi umuntu angithi nakuMakhumalo wahlala wazashada bephela hayi ukuthi uqhamuke hayi ukuthi wena uqhamuke wahlala noMakhumalo wasithi asishade uqale nathi ukujola nalo nilala luthi ingane azinashada luthi ingane uthe na 3 years angithi ngishadile luthi ingane angithi nangu uBafo wakho ekhaya besazama uBafo ekhaya wenza isintu kodwa naye ubhedile ngoba lento nikhulumanga njengomndeni kodwa ekugcineni i-right lento i-right serious wena ngicela ukuthi wena uyamukele kancane but into ezokusiza ukuthi vele uphume ekhaya ngoba ngeke usabathemba njengoba uzohamba umahamba yale ngeke usabathemba ababesele vele ngenza ngihamba unompela ngihambe ngasapho bazozibona ukuthi beza kanjani hayi mina ngicela ukuthi wenze ngicela ukuthi uzame lento engiyishoyo ngeke uduba ekhaya uzabuya kahle nje ngicela ukuthi uzame lento engiyishoyo please ngoba la ulobolile amandla akho la inkomo zakho lezi uBafo lo ndizosala noba na ngikakho lana ngeke uzothola inkomo kafani lapha hayi uBafo wakho ubambe enzima akasebenzi umphuce nezinto mayihlula ngoba ngilibhalele mayihlula la lo siqeda ngaphandle akudingeka ukuthi ngiziqede kabi wena nje Bafo uyamukela lokho kwamukele wazi nawe angithi nawe insizwa yomZulu ungazungibulala ngiyakutshela wena Stapura wena singena endlini sobona ubani uzophuma kuqala angithi insizwa yomZulu baba ukhule ngesintu yasazi siyenziwe ekhaya ngithi isintu yasazi siyenziwe ekhaya yabona so wena uhamba kwesikhathi uzoyithola into engizama ukuyisho uzakudala ke kodwa or yazini uhlala nomama wakho okuzala ekhaya sikhulumele ngoba akalazi lo daba ngithi umama wakho okuzala akalazi lo daba lolu nawe uzokutshela dewe ngitshela ngakhona ukuthi into eflophile la ukuthi basuke bayenza bona madala sathi bothi bangayiqala beyibike ekhaya okay lalela ke la na present yeah njengamanje mangisuka lapha nje namhlanje ngoba sebehlangene la ngizosola ngiyokhuluma nomama ekhaya bese ngikuthatha lo umama sengithatha kwami lo nawe ngicabangayo into ungahlule ukuhlangana kusho ukuthi lezo zinqumo engizobe ngizithathile nje ngizithathile
Okay. into engeke ngizisho njengamanje. Okay, ya kodwa ngiyakuzwa kodwa cela ukukhulume nomama-ke mayelana nalo daba lolu. Nayo uzokutshela the way ngitshela ngakhona, izokutshela nayo ngesintu vele ukuthi sihamba kanjani uma kuthi umfowenu yakhona uthola abantwana kuyaye kwenziwe kanjani kudala. Vele phela okwamanje phela mase kwenziwa kwamanje hayi asamukele ngoba athi kugcwele nesikhwele vele nanethemba lisekho vele ngeke usathemba kodwa akukhulume nomama okuzalayo uze ukuthi uthini yabona. Hayi kulungile-ke kodwa-ke hayi angisayiboni indlela yaphambili mina. Hawu khona nomzali kuqala. Umzali phela ukuthi uma wakho ukhule naye ngekhasa kudala uyawazi umthetho, uyazi ukuthi yini into egcina umshado kahle kahle. Kuzodephenda phela ubuhlungu engibuzwa uyabuza noma cha. Hayi ubuhlungu hayi iyala zokunikeza zona ngeke azokulahlekisa phela yazi la oma bethu ibona ubone basahlele emshadweni nje kumanje bayazi umshado ugcinwa kanjani yabo. Kuhle uthathe iyalo zabo kwamanje ucothi ngivale lana makhumayo nawe baba lento lenzani ningabe seqhubeka-ke until ubafu azacela nomzali ubone uphuma yiphi decision. Atshintshe ukwenza kodwa naye. Hawu lokho sekuxoxiwe lokho singabe sabuyile lokho sekuxoxiwe soza i-decision yabo nomzali ukuthi hambe kanjani then-ke sizothatha from lapho. Bangazongithetha ngizoshintsha phela yabona. Bayashintshelana bona bodwa mina ngingenaphi la. Okay siyaxolisa-ke ngingabe sekhuluma kabi-ke. Okay ucela ukuthi ngivale la kwamanje sivale ekuthenini uzokhonfirma kumzali ukuthi yena uzothini ngoba naye vele uzokutshela ngalento ekutshela ngayo nami vele. Okay yababukeli nazibonela ukuthi udaba lihamba kanjani. Nawe ngicela uplace i-comment yakho lapha phansi siza ukuthi yona ithini so la ngithi ubafo lo sezoya kumzali naye place yakho ukuthi wena bungathini uyibona kanjani le nkinga le ababhekene nayo la abakwaKhumalo. Hayi bona nakaMazibuko oMakhumalo abantu bakwaMazibuko plus Makhumalo ukuthi lihamba kanjani. Place i-comment yakho lapho ubusubscribe lapho ungakho subscribe like ushare. Noma nenkinga efanayo noma engasafani enye ungasibhalela mafuna ureconcile nanombali ufuna ureconcile naye sofika thina